ngifake phakathi insimbi ngixove ngoba la ngizobe ngifaka amaplanga ngoba la phakathi nendawo kuzongena insimbi ithi kumele ngene amaplanga. Okay. So njengamanje ke sesofaka ukhonkolo la sizoqondisa. Yes, sizofaka ukhonkolo. Amaplastic uma siwafakela ukuthi ngoba lento sisazoyikhipha kahle lesenzayo lento esenzayo senza lento iflame kahle lesenzayo iflame, but it look like a foundation. Yes, iflame yaso lesi stove esisenzayo. So izinto nje eziningi bazalwane, umqondo oyimasusebenzisa asusebenzisela ukuthi usiza abelungu, asusebenzisela ukuthi usize usathane, but sisebenzisela ukuthi usize thina bandla likaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu yena uzosisiza ngombuso wakhe. Hayi uthi sisize uNkulunkulu, asingesikwazi uNkulunkulu ukuthi sisize uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu osiza thina esikwenzayo. uNkulunkulu nakasibusisa ngakho usibusisela ukuthi thina sijabule ngakho, hayi ukuthi kusiza yena, kusiza thina, kodwa ekugcineni thina singabantwana bakaNkulunkulu same time. Siyabonga kakhulu bazalwane. Lokho nje sizokho siniqhubeza njalo step by step, siniqhubeza lokho sikanye nani ngoba nina nizithandwa zezulu kanye nathi futhi siyathanda usuku malube luhlukile. Hallelujah. So ngiyabona la uphethe nama ring force. So lama free ring force isibambo sesitofu lesi. Okay. Ibambo isitofu uthi mina sikwazi ukubamba ngaso. So ibambo zesitofu ngomthetho bekumele ngigubhele bazalwane, manje ngiyakhohlwa nami ngumuntu ngiyakhohlwa, kodwa ke ukhohlwa kwami ngoba vele akekho umlungu osimele, konke sikwenza ngothando. uNkulunkulu into ayifunayo phakathi komuntu uthando nokungacindezeleki ukuthi cha sifostiwe, cha asifakekho umuntu osifostile, akekho umuntu osikhombile, kepha nje sikwenza ngothando. uNkulunkulu ufuna into enjalo, ukubona inhliziyo yakho, akekho futhi oyisigqila komuntu, uthando nje silenzayo, sikwenza ngothando, sikwenza akekho oboshiwe, cha. uJesu uma efika phakathi komuntu wayezokhulula, wakhulula ngisho uJesu. Singabalulekile impela ngoba singabalulekile, so sikwenza nje ngothando bazalwane. Yes, sikufaka-ke lapha.